Aha. Abacedi. Ngiyaceda namhlanje. Number 2, number 13. Ephesians chapter number 2. Ngesizulu ifika ngalendlela. Ncwadi kwabaseFesu chapter 2 verse 13. Lapha manje kuKristu Jesu nina enanikade nikude senenziwe abaseduze ngegazi lika Kristu. Funda verse 9. But now in Christ Jesus, you who at one time were far off are brought near by the blood of Christ. Read again. But now in Christ Jesus, Hallelujah. you who at one time were far off are brought near by the blood of Christ. For now, in Christ. Amen. We were outside of Christ. But because we are in. This is Christ. We are in Christ. But now in Christ Jesus, who once were off, has been brought near by the blood. Ngegazi kodwa ungekho kuJesu. Kumele ukuthi ube kuJesu ukuze usondeze eduzane. Into esondeze eduzane noNkulunkulu yini? Igazi lika Jesu. Abantu abangekho kuNkulunkulu awunanto abasondezayo. Kodwa into esondezayo nayi uJesu. Izono zethu ziyathatheleka. Bese sisondezwe eduzane. With the blood of Jesus, we are pulled out of the wilderness pit. Ngegazi lika Jesu siyadonswa ezonweni zethu zeminyaka. Ngegazi lika Jesu siyakhululwa. Uma besingalala ebusuku igazi lika Jesu liyasikhulula. Uma kunezinto ezisindezelayo, igazi lika Jesu lezani liyasikhipha. Igazi lika Jesu take us out of poverty. Angeke bashlupheka walamba sokholwa. Kuthi yake igazi lika Jesu kwenze njani? Likhiphe kuhluphekeni. Igolide nesiliva zikaNkulunkulu wethu angeke sahlupheka samukela uNkulunkulu omkhulu. Igazi lakhe kumele lesenzejani lisikhiphe ekuhluphekeni. Igazi lika Jesu kumele lesenzejani lisikhiphe ekuhluphekeni. Igazi lika Jesu liyasikhipha out of bondages of ancestral worship. If you want to be a inkinga yokukhothamela amadlozi. Phela yokukhothamela amakhotha amabili ngesikhathi esonto. Khetha-ke namhlanje ukuthi ubani ozomkhothamela. Ingabe uNkulunkulu ophilayo noma ngabe ubaba basemathuneni. Ayikhethele namhlanje ukuthi ngikhonza bani. You cannot serve two masters. Angeke waphahla kuthandaza. Angeke waphahla bese wazento zikaNkulunkulu. Khetha into eyodwa, phahla mawuphahla. Sindiswa mawusindiswa. Insindisi seYahweh. Lento ethi kube nabazalwane abanje usemhlabeni usenkozweni asimazi nje makahamba uyonke indawo shaya ibalance. Khetha-ke umuntu omusha ukuthi ngabe ufuna ukusebenzela uNkulunkulu noma ufuna ukusebenzela uSathane. You cannot do both at the same time. You'll tremble and fall. Hamba endleleni eyodwa ukuze uhambe kalula ukhululekile. Khona indlela ebonakala inhle kumuntu kodwa isiphetho sayo ukufa. Yabona i-astropes imnandi yadura kodwa isiphetho sayo ukufa. Shayitshela ukudubana i-astropes iyi-50 rand noma i-100 rand ebhodlela.
isono sakho siyokufuna. Yazi abanye bethu bayasikhona nathi bathi bophuzela hayi sizoye ebhiloni nje. Ebhiloni abekho. Uyosithola sebhiloni to the same restaurant. Siza khona. Uyiphethe astropezi yakho. Sibheka kade sikwasijulu. Ukushaya unembesi ukuthi ufundise ngathi umbonile. Uyozuhamba sisale sidla. Awunasona sifihlekile kuJehova. Wena wathi uyasuka la ngiye Davidton. Akwenzeki ukuthi bangithola baze ne Davidton. Uyosithola sesithatha. Davidton. Indaba yegazi likaJesu bazalwane liyasiza emndenini. Noma liyasiza nje ungubaba Bishop Mthini. Ukuthi uma ubaba sofile kuJesu wageza ngegazi. Igazi likaJesu likufundisa abobaba ukuthanda amakhosikazi ethu. Lento yokuthanda amakhosikazi wethu engathi amaboy ama-girlfriend ethu kumele phela. Ngikhuluma nababa ngishumisa la. Shimana la nje. Sibababili. Hallelujah. Fanele sishumeze yonke department singakhethi. Bobaba umsebenzi wethu ukuthi bathanda amakhosikazi wethu. Bona benze njani basihloniphe. Umfazi wakho to every decision that you are making or any plan that you are making. Niyenza involve. Lento yakho ukuthi abangani bakho bathi Mfuthu Mthimkhulu siyebhazi bese sohamba nami ungamtshela uma Mthimkhulu is wrong. Uma uMthimkhulu kufanele be involve ukuthi hayi naku babishabalela uthi siyebhazi. Uma Mthimkhulu athi baba sinamali epetrol. Kufanele baba uMthimkhulu enze njani ahlale.